Oh yeah. Yes, sanibonani bafethu. Lo dadewethu, ninjani la ekhaya? Niyaphila? Asethembe niyaphila la ekhaya bafethu. Mfuka Mkhonzo nibingelelayo. Asethembe niyaphila. Sekuyisikhashana singahlangani la. Asithembe ukuthi konke kuhamba kahle bafethu. Mfuka Mkhonzo nibingelelayo. Asithembe ukuthi konke kuhamba kahle. Ngiyabonga kakhulu ke ngokuthi nibe khona la bafethu. Namhla ngithi ake ngingene la ku live. Ngoba sekungamalanganyana impela umuntu engangeni. So ngithi ake ngingene-ke namhlanje. Sizoqhuba le discussion ebesinayo izolo nakuthanga. Ngoba ngaphosi le video ngiyiposte kuthanga. Le khuluma nje ngokuthi ubaba uZuma kumele akhokhe u28.9 million. Isizathu ke sokuthi ngenze le video namhlanje ngiyenza le video ngoba bengibuka ama comments wabanye benu engicabanga ukuthi kunezinto ezithile kufanele ukuthi siclarify la. Ngoba ngiyabona ukuthi mhlambe kukhona abanye abanga understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Khona abangenalwazi ngempeleni abangenalwazi empeleni ukuthi isuka phi le ndaba. Ake ngithi nje ukuyiqala ekuqaleni so that sizothi masiqhubeka naye kube ukuthi sonke we are on the same page. Mangibheka ama comments la. Kunabantu abathi uZuma akakhokhe ngoba ucorrupt. Bathi akakhokhe ngoba lezi zinto okukhulunywa ngazo la ukuthi wakhokhelwa istate enkantolo ezenza izinto ukuthi zithinta yena personal basho njalo. Bathi vele ucorrupt akakhokhe. Khona bathi hayi makukuthi vele utholakale eguilty kumele akhokhe. Nake ngifuna ukukucacisa ke la. Into ebangwayo njengamanje enkantolo kukhona ipresidency bese kuba nestate attorney. Shokuthi ioffice lika mongameli uRamaphosa kanjalo nestate attorney shothi ummeli okungiyena mhlambe engathi umele igunya lombuso kulezi zinto lezi basenkantolo bathi angeke kuze kube into enhle ukuthi leya mali abayisayina bona ukuthi ayokhokhela uZuma ngesikhathi ehamba inkantolo angayibuyisi basho njalo. Kodwa ekubeni kwasayina bona. Kwasayina sona in short state. Sathi uZuma uyafaneleka ukuthi njengoba ehamba inkantolo engipresident ayithole imali yokukhokhela abameli bakhe. Kwakusayina istate hayi uZuma. So mangabe isayino yakhokhwa ke impela ke imali njoba sisibona ke bekhokha istate all along uZuma ehamba inkantolo. Alright. Mangihamba isikhathi ke iDA neEFF athi lamaqembu kungani kufanele kube istate esikhokhele uZuma le mali ekubeni uZuma kuye ukuthi kube umbuso okhokhela uZuma. Akufanele ngabe uZuma uyikhokhela ephaketheni lakhe. Yayizwa leyo nto. So in short iDA neEFF ilwa nokuthi uZuma wakhokhelwa.
yahamba ke DA ne-EFF yafaka lo daba enkantolo. Nangempela ke njengoba sila sikhona manje inkantolo yezokudluliselwa ngamacala noma i-SCA court mangaphosisi ngo-2024 last year yarula noma yakhipha isahlulelo esithi kumele le mali ibuyiselwe back emuva, le 28.9 million ebikhokhelwa abameli bakaZuma. So istate ke sithi leyo mali kufanele ikhokhelwe uZuma. Into engekho sure ngayo kodwa engazi ukuthi mangithola ngathi iyona inkantolo le SCA ethe uZuma akalokho nje akakhokhe le mali back. I'm not sure kodwa lapho. I'm not sure noma i-court noma i-state esisho njalo ukuthi okay ngoba sekuthiwa imali ayibuyele ayikhokhwe nguwe Msholozi. Ila indaba. Umsholozi uthi ngikhokha kanjani mina imali engafandwa ngayo i-state ngoba oqala ngangiupresident. Okwesibili akuzange ngiphoqe umuntu ukuthi afande ama-legal cost wami ngaleso sikhathi. Ayikho into engayisayina futhi mina ezuzuma ukuthi le mali ayikhishwe ikhishelwe mina. Uyayizwa leyo nto. So usho njalo kuZuma. Sithi state no kumele ukuthi uyikhokhe le mali. Uthi uZuma no. Uma kuukuthi kwaba nephutha ekuthenini kukhokhelwe mina Msholozi imali. Akulona iphutha lami lelo. Uma inkantolo ukuthi ithola ukuthi kwaba nephutha kwakhokhwa le mali, akulona iphutha lami njengomsholozi. Mina ngakholelwa ukuthi imali ikhokhwa ngendlela efanele vele ngoba ngangiupresident. So izinto kwakufanele zenzeke yizo lezi ukuthi kukhokhwe ngoba kwakwenziwa ngendlela esemthethweni. Sithi state no kungenzeka ukuthi wena Msholozi ngesikhathi thina siyi-state sikukhokhela le mali kukhona into ethile errong owasinika yona noma information engaphelele noma errong owasinika yona okwenza ukuthi ekugcineni sigcine sikukhokhela kungafanele. Uthi umsholozi yini errong engayenza provani phela ukuthi yini errong engayenza mina. Kudingidwa ke leyo nto ke enkantolo njengamanje ukuthi ngubani ngempela phakathi kukaZuma nestate okufanele abuyisele back le mali. Uma kuukuthi ekugcineni kwako konke njengoba lo daba liqhubeka mhlambe ithi inkantolo hayi state uwe owaba nephutha. Bona ukuthi le mali eyafanda ama court back lesikaZuma uyibuyisa kanjani imali yabakhokha intela. Noma ingathi court Zuma wabenefita ngokungafanele kule mali. Therefore ibuyisele emuva. Sisilindele izinto ezimbili ezifana nalezo. So ke cishe ikanjalo indaba. Uyayibona. So ama lawyers for the president ne state attorney base court balwa noZuma. Njoba sengichazile ukuthi kulandela iSupreme Court of Appeal ngo-2024 eyathi kufanele uZuma abuyisele le mali emuva. Makukuthi yasho njalo angekho usho kodwa lapho uZuma kuyakuphikisa lokho. Uthi ngeke yena akhona ukwenza ngoba azange aze aphoqe umuntu. Uthi uZuma if istate sadukiswa noma sa-advisewa wrong ngokuthi simkhokhele le mali yiso kufanele sikhokhe istate hayi yena. Uyayibona? Because yena wayekholelwa ukuthi benza into efanele vele kwenziwa kanjalo kuba umongameli. Uyayibona le nto le. So injalo ke ime lapho. Into enye evelayo ke manje ngazothi kuvela neindaba zokuthi njoba kuqhubeka le case ngathi kukhona lapha yana nabathi hayi kuze kubuye le mali kaZuma engathi kutargetwe ipension kaZuma le ayiholayo manje ukuthi kuthathwe yona kubuyiselwe le mali kuphinde kuthathwe nomuzi kaZuma osenkandla uattachwe la kule case kuze kuthathwe ini
lo muzi kudayiswe kokwe ngawo le mali. Sho nje benze izinto ezifana cishe naloko kwenzeka kuMorgan Maumela ukuthi kulandwe impahla yakhe nani kuze kuyodayiswa recover le mali. Bafuna kwenzeke in short inhloso njengamanje ukuthi umuzi kaZuma osenkandla kuphele ngawo. 2 uma kuukuthi akusiwo umuzi ipension kaZuma noma le mali ayiholayo manje kube yiyona esetshenziswa kutheni bayengena nje ku-account kaZuma ivele iqonde ngale ekhokheleni state. Uyayibona leyo. In short kufuna uZuma ahlala broke ngalendlela isimo esibukeka ngakhona njengami. Uthi kumsholozi ngeshwa ke nangebhadi lo muzi lo enikhuluma ngawo wasenkandla engihlala ku akuwona umuzi engawakha mina personally. Sasihlangene sengumndeni sakha lo muzi engikuwo. Number 2, le ndawo lo muzi wakhiwa kuyo akusendawo ebizwa ngami. Indawo yeNgwenyama Trust le ngikuyo. So kuyofuna ukuthi nikwazi lokho ukuthi angeke lo muzi engihleli kuwo ukhonakala ukuthi noma ngathiwa sekuyafika kuleso sigaba. Lo muzi engikuwo usendaweni yeNgwenyama Trust. Okay? Yes, kunjalo. So ke lulana kudaba njengamanje. So ngithi angiyichaze lento kulaba okuthi mhlambe mabe comment aba understand ukuthi sikuphi. So mina mangenza ke le video yami ya previous bathi abanye kungani ngithi uRamaphosa othi uZuma kakhokhe. Hayi wena nje unenkinga noRamaphosa. uRamaphosa masithi presidency. Inhloko yepresidency ngubani? Ngoba lapha ecourt kuthiwa ipresidency nestate attorney abafuna uZuma akhokhe le mali. So makuthiwa ipresidency shothi ubani osayinile ukuthi hayi ngaqhubeka nale case uZuma akhokhe. Ubani? Akusiyo president. Ipresidency ke elapha ecourt isikhuluma nje efuna ukurecover le mali ngokuthi uZuma ayikhokhe nestate attorney. Ngizama ukuphendula ke nina enithi kungani nginakene noRamaphosa. Yikho ke ngikushoyo ke njengamanje la. Sengiyibekile ke indaba isetafuleni manje. Uyangibona namhlanje ngihlise nomoya ngifana nangalela langa. Khona ke bathi inkulumo yami ifuna ukususa umsindo and all that. Ngifuna ukuthi bangitshele ukuthi iliphi igama lapha engilikhulumile elisusa umsindo. Ngoba mina into engiyikhulumile lapha ukuthi ma supporters kaMsholozi, ma supporters MK, mina njengomfuka Mkhonza ngikholelwa ukuthi le attack le noma lokuhlasela lokho akuqondiswanga kuZuma kodwa akuqondiswe nakithi esupport uZuma. Because uma kuukuthi uZuma lento le imfaka ngaphansi kwebhasi kusho ukuthi nathi njengama followers wakhe nama support wakhe singena ngaphansi kwebhasi. Injalo le ndaba. Babodwa ke labathi hayi uma kuukuthi uMsholozi vele igcina inkantolo uthi akakhokhe noma isimo siphoqa ukuthi akhokhe. Ake sikhombiseni abantu base South Africa ke thina ama supporter kaMsholozi ukuthi sinamandla kangakanani. Sihlanganise nje u100 sonke. Sibone ukuthi angeke ihlangane le 28.9 million efunekayo. Simkhokhela uMsholozi. Sekuyisholo nje kabantu. Okukhombisa kona ukuthi lento le engikhuluma ngayo la mina sengikhuluma nani nina ensolami ayikhulunywa yimi kuphela futhi ayikhathazi mina kuphela kodwa ikhathaza inqwaba yabantu abakhona eSouth Africa abasupport uMsholozi. uMsholozi uyasupportwa kakhulu akekho futhi ongakwazi lokho. So mangabe abantu bezwa mina ngikhuluma la bangayitsheli ukuthi kukhuluma nje isilima sakwaMkhonza singazi lutho nesihlushwa ukuphapha. No, mina la ngibeka ama sentiments enqwaba yabantu abase South Africa abazizwa ngalendlela. Okukuthi ke mangabe sinohulumeni ohlakaniphile kunokuthi ube emotional mhlawumbe uhulumeni kufanele ukubuka ukuthi uma lento lena ingagcina yenzeka leyo ukuthi uZuma agcine mhlambe
kuthiwa akayikhokhe le mali bese mhlawumbe akasakhona ukuyikhokha le mali bese mhlawumbe bafuna ukuthatha ngenkani izinto zakhe noma befune ngenkani ukumvalela. Ngithi mina embusweni bangakhohlwa kwenzeka ngoJuly 2021 asifisi ukuthi kuphinde kwenzeke into efana naleyo futhi nabalandeli bakaMsholozi asifisi ukuthi bacabange nokucabanga ukufika lapho bangayenzi leyo nto leyo. Ngamane kube namanye ama-option njengayo le yokuthi uMsholozi adonatelwe akhokhelwe le mali hayi ukuthi kuluthwe. Mina njengoba ngihleli la ngumfoka Mkhonza ngingomunye o-against i-looting, ngingomunye o-against ukuthi kwenziwe izinto eziphambene nomthetho. Angikukhuthazi ukuthi abantu baphule umthetho kodwa into engishoyo abantu banelungelo lokuveza imizwa yabo, abantu banelungelo lokuveza indlela abafila ngayo ngendlela okutreatwa ngayo umholo wabo nomuntu abamthandayo nababhilivela kuye uMsholozi. Yilokho engikushoyo nje la njengamanje. So ama-sentiments engiwashera la okuwukuthi asherwa inqwaba yabantu. Ubheke nakule video engiyipostile abantu indlela abakhomenta ngayo nendlela aba-reacta ngayo ukuthi bangakanani. Kuyakhombisa ukuthi baningi abangayifuni lento enziwa yi-presidency nenziwa i-state njengamanje ukuthi uZuma akhokhe. Akusimi kuphela inqwaba. So bantu bakaMsholozi nabasupport uMsholozi ningacabangi mhlawumbe ukuthi masikhuluma kanje la kusho ukuthi akushiswe izwe, cha. Ayikho kanjalo. Sikhululekile kodwa ukuthi asiveze ukuthi sifila kanjani. Sithi ke thina asifisi ukuthi iphumelele lento ukuthi uMsholozi kuthiwa akhokhe injalo. Ngoba uma ngabe kungafika lapho kungenzeka kube nezinkinga eziningi kulelizwe cishe ezingahle izifane nezo nga-2021 okuyinto esingayifuni yenze. Asiyipreventeni ngayo yonke indlela ukuthi kungafiki lapho. Umbuso kungasisiza ukuthi kwenzeke lokho successful. Understand kule ndaba isukaphi ibhekephi. So seningakhomenta ke bafethu siyeni phambili injalo nje. Injengoba sengiyichazile. President Zuma cannot pay the 28.9 million ngoba akanayo imali engako ukuthi angayikhokhela istate. Futhi asiyiboni thina ama-supporters akhe into wrong ayenza la ngoba wakhokhelwa istate. Azange asiphoqa asikhombe ngesibhamu athi ngikhokheleni. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Sengiyobheka wona ama-comments ukuthi niphawula kanjani ngale ndaba. Umfoka Mkhonza lo bafethu niphile and enjoy yourself. Uma ungakafollowi please press follow la. Kanjalo uye na YouTube uthi Mfoka Mkhonza TV and podcast upress usubscribe. Siqhubeke sixoxa ngeindaba ezifana nalezi. Ngiyanibonga bafethu niphile. Sohlangana kwi video elandelayo. Thank you so much.